Nkosi namandla onke, siyabonga namhlanje ekuseni. Siyabonga Moya oNgcwele ukusithwala wasihlanganisa namhlanje ebukhoneni bakho. We thank you Nkulunkulu namandla onke for your grace and your mercy upon our lives. We thank you Nkulunkulu namandla onke for your unconditional love that you show us each and every day. We do not deserve Nkulunkulu namandla onke any of the things that you have given us. Kodwa uyasinikeza anyway ngenxa yomusa akho. Sengimile Nkulunkulu namandla phambi kwabantwana bakho, ngiyathandaza ukuthi uyenze wakho umsebenzi uphelele Nkulunkulu namandla onke. Mandehle mna, bonakala kuphakama wena. We cover the reading of your word with the blood of Jesus Christ. Siyathandaza ukuthi ulifihle enhliziyweni zethu so that isitha singakwazi ukulitshontsha, sikwazi ukulisebenzisa noma sesiphumile lana Nkulunkulu namandla onke. I cover each and every person ongene kule ndawo ukuthi konke angene lakho, konke umthwalo angene nawo abonakala angaphumi awuthwele, kodwa ubonakala uNkulunkulu namandla onke su uthwele kuwo, ngoba wena uyasithwala uphinde usithwalele konke kwethu. Siyathandaza konke okusibulela ngegama elihle likaYesu Kristu asiphele esiphambanweni. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ndiyanibulisa nonke egameni elihle Yesu Kristu asifele esiphambanweni. Amen. Amen. Usomeleze ngisindisiwe, ndiyayithanda inkosi ngendlela emangalisayo. Haleluya. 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 Awu bangcwele. Ndizomthulela imessage kaJehova. Hayi ekasomeleze mhlakaza ekaJehova yena yedwa. Haleluya. Bangcwele, before ngiqala, khona iphupho uNkulunkulu angihlupha ngalo in the past weeks. Bengilibhekisa kimi, but uMoya oNgcwele ngihlele esitulweni uthi nabangcwele lelabo. UNkulunkulu kayi-2 uyangiphuphisa. Ungiphuphisa izinwele ezigcwele, ezi-rich, zigcwele, zine-weight. Ukhe wabona into xa uyibeka intloko uyive ukuba kunento ekhoyo ine-weight. UNkulunkulu uthi uvusa oSamson. Inwele bezixhuthiwe, bezidliwe, zikhathiwe, kodwa uthi uSamson uyabavusa ebandleni lakhe. Inwele ziyahluma ebantwaneni bakaJehova namhlanje, ngoba empini awukwazi ukungena inwele zingekho. Inwele zirepresenta amandla kaJehova ozongena nawo empini. USamson babezitshela ukuthi amandla bawathathile, kodwa zabuya. So khona abantu abahleli apha isithi amandla akho nekawathathile, kodwa namhlanje ufisa uthi nansi revelation yokuthi ungaba ungabusakhathazeka, amandla sewabuyile and ane-weight lamandla. Nowuzilwela ngawakho amandla empini wabonakala uhluleka, kodwa ngoku uthi vuka Samsoni, isikhathi sokulwa sesifikile. La ungasali ngawakho amandla, kodwa sowulwa ngamandla kaJehova. Ingabe bakhona oSamsoni abavuswayo namhlanje? Inwele zabo ezihlumayo namhlanje uJehova ufuna ukubasebenzisa, athi noma sebaqedile bakuhluthile konke, kodwa amandla abayangena. USamson sebemkhiphe namehlo, bethi bagqibile ngaye, kodwa balibala ukuthi ngoba uJehova wenza izinto ekufihlakaleni, uyawavala amehlo wesitha, wazibuyisa inwele zakhe, wabonakala kwazi ukuqeda ngesizwe. Kabini uNkulunkulu engiphuphisa le phupho. The same very hair ezi-rich, ezine-weight. Ingathi ningalithatha iphupho nibaleke nalo. Inwele zihlumile, zidinga abantu abazo-understand ukuthi njengoba ngingena kule Joshua generation era, angingeni ngawami amandla kodwa kaJehova. Vuka iculo elithi wesitha sami, wesitha sami, ungahlekisi ngempilo yami. Singahlala phansi bancane. Haleluya. Uma sekakhona kumele simvumele. Oh yes. bangcwele. Ngoba singazihlela izinto kodwa uMoya oNgcwele uma sekadisayidile kufuneka simvumele. Haleluya. Singamoshanga xesha bangcwele, sizovula kuJoshua chapter 2. Hallelujah. Joshua chapter 2 ozosifundela uzoqala ku-17 until 21. Chapter 2 from verse 17 to 21. Ayesethi amadoda kuye, thina asinacala ngaleso sifungo sakho osifungise sona. Uma ekufikeni kwethu ezweni ungabophi le ntambo ebomvu efasiteleni osehlise ngalo, uzibuthele endlini yakho uyihlo nonyoko nabafowenu nabendlu bonke bakayihlo. Kuyakuthi yilowo nalowo ophumela ngaphandle kweminyango yendlu yakho, igazi lakhe libe sekhanda lakhe, thina singabi nacala, kodwa lowo okuwe endlini, igazi lakhe liyakuba sekhanda lenu uma sibekwa isandla kuye. Kepha uma eveza obala le ndaba yethu, asiyukuba nacala ngesifungo sakho osifungise sona. Wathi, Makube njengamazwi enu. Wayesewamukisa, wayesewamukisa, ahamba, wabopha intambo ebomvu efasiteleni. Verse 17, ngifuna nge-English bangcwele. Uthi, "Now the man had said to her, 'This oath you made us swear will not be binding on us, unless when we enter the land, you have tied the scarlet cord in the window through which you let us down. And unless you have brought your father and mother, your brothers and all your family into your house. If any of them go out your side, go outside your house into the street, their blood will be on your own hands. We will not be responsible. As for those who are in the house with you, their blood will be on our head if a hand is laid on them. But if you tell what we are doing, but if you tell us what we are doing, we will be released from the oath you made us.' Agreed, she replied. Let it be as you have said." Amen. Amen, bangcwele. Amen. Hayi. Sengiyakholelwa ukuthi le nto uNkulunkulu angizele yona ayivani nombane, bangcwele. For the past 3 weeks ngishumayela umbane uvele ube kodwa thina ngoba sinamandla, sikhonza uNkulunkulu onamandla undlula konke. Hallelujah. Siyaqhubeka noma kanjani, haleluya. If isitha nesihlangothi sizosivikela kulokho, into ey'ncane lezi, haleluya. Bangcwele. Isitori sikaRahab siyasazi, haleluya. Ukuthi kwakuthunyelwe izipayi ukuthi zihambe ziyospaya eJericho. Bahambe bayohlola izwe. So kwatholakala ukuthi sebadinga ngoba sekuqala uphuma igama ukuthi sebaya khona, izipayi sezifikile, kodwa uRahab ke ngoba wayethunyelwe uNkulunkulu wamsebenzisa ukufihla izipayi, haleluya. And yangifikisa kamampela ukuthi she was a prostitute, hallelujah. Ukuthi as I said last week ukuthi uNkulunkulu angasebenzisa noma ngibani noma enjani as long as abona inhliziyo which is available to submit and listen to him, uyayisebenzisa, hallelujah. So ipassage engibusise kakhulu lana ukuthi izipayi, because neseka nekasekagcwele ifear manje ukuthi uzwile ukuthi bazobulawa, kuzothathwa this land from them. So wabuza ukuthi mina ngingenzelwani na? Bamtshela ukuthi ufake le, ithi nge-English i-scarlet or i-robe ngamanye ama-translation, ukuyenza as umakhe as a sign yokuthi kule ndlu lena asithinti lutho, haleluya. So uRahab wenza njalo and bathi izispies ulethe ifamilies yakho, umama nobaba, ubalethe endlini, wenze sure ukuba you are all gathered into this house so that you may be protected from whatever ezoyenzakala on that day. And then baphinde bathi if kuyatholakala ukuthi umuntu aphume aye ngaphandle, then ayisekho ezandleni zabo leyo nto leyo. Kwafika izwi la ku Exodus la uNkulunkulu nesekavela. efuna ukudestroya ilizwe laka-Egypt wabatshela ukuthi nimakheni i-doorpost zenu ngegazi likaYesu ukuze ukuthi ingelosi yobumnyama maseyifika ingathinti amakhaya enu. Haleluya. So ngayibona zihlangana ngokuthi uNkulunkulu lapha nalapha kulesa scripture ukhuluma ngefamilies ukuthi nenzeni sure ukuthi as i-families you are inside your houses and the doors are marked mase kufika ingelosi yobumnyama. Umoya Ongcwele wangambulela ukuthi kule Joshua generation uzovusa uhlobo lwabantu abazovukela ifamilies emakhaya wakibo, ifamilies esekuthwe nasecommunityini ku right way off ngazo, but because of wena umile ngegazi lika Yesu, you are going to be the army ezovikela ifamily yakho from being killed by the enemy. So uRahab mayefaka that scarlet, ebevikela ifamily yakhe from ukuthi i-destroyeke. So that's why i-verdict yaphuma ukuthi makayenze sure ukuthi umama wakhe nobabakhe ithi iqhubeke ingapheleli kumama, kodwa ithi bonke brothers and sisters ukuthi bangene phakathi. Kodwa uMoya Ongcwele wayiqhubekisa wathi that is not enough. Sibaningi sihleli la, igazi likaYesu siyalazi, but do we know how to submit to the blood of Jesus? Siyakwazi ukusubmitha na kuNkulunkulu? That's why isitha sihlasele kakhulu ifamilies, because yebo, sisindisiwe, sanamkela uYesu, but asikwazi ukusubmitha kuye. Simamkela uYesu, but sisaphila impilo zethu ngendlela esifuna ngayo. Izwi kuJames chapter 4 lithi, "Submit yourself then to God. Resist the devil and he shall flee from you." So siyayibona indlela isubmission ebaluleke ngayo ngakhona. Ukuthi once the enemy sibona ukuthi uyasubmitha kuNkulunkulu, uyabaleka, because uyazi ukuthi angeke akwazi ukumelana nomuntu ozinikele ngakho konke kuNkulunkulu. Khona enye ipost engayibhelela yathi isitha asinandaba nawe ukuthi uze enkonzweni every Sunday. Akanandaba nawe ukuthi uyahlanganyela kwi-conference, kwi-revival. Ayimkhathazi lento leyo. Into ayikhathaleleyo indlela ophila ngayo from Monday to Friday. Ngoba uyazi ukuthi that is where he will be able to attack you. That is where the real test is. Ngoba mangihlanganyele la nabangcwele, I am in the spirit, kuyafellowshipeka, it is much more easier. Kodwa manje maseyibhekane nami ndedwa into, kula akufuna khona ukuzotesta ukuthi ngabe lezi zinto ozihambelayo kwi-conference ziyakusebenzela na in your daily life. Inkinga kugcwele abangcwele abajabulele ukuthi ngizophosta le message kaSomi ku-WhatsApp ngibabonise, but are you living according to what God has put kule nto uSomeleza ayenzayo? Yiyo into isitha elwisana nayo leyo. Akafuna abangcwele baphile basubmithe kuJehova. So that's why uthola ukuthi ii-families eziningi, it's really rare ukuthi wonke umuntu endlini bonke baya bakhuthele and they are living according to the righteousness of God. That is where the attack has become. Uthola ukuthi bakhona laba, but kube khona lo oyi-one mhlawumbe olwisana nayo or ongekho fully in there. Submitting yourself to uNkulunkulu is ukuthi udela konke okuwakho. It does not matter ukuthi uSomeleze nekaziplanelene elifini. What matters is what God has planned for uSomeleze empilweni yakhe. Ngoba uyazi ukuthi isitha siyazi ukuthi once uSomeleze understands what God has called her for, angeke ngikwazi ukumhlasela ngoba sekayayi-understand imandate, incamathele engqondweni yakhe. But once ngisahamba ngawami ama-plan, the enemy, it is easy for him ukuthi aze azoku-attack-a, ngoba uyazi ukuthi usabhayizabhayiza lo, and ma usaziplanele ngeyakho indlela, uzofuna ama-solutions walapha emhlabeni, hhayi kuJehova, because you have planned your own life. Imark ikhona in each and every family ethi isindisiwe, but i-submission ayikho. I've learned, isitha awukwazi ukusinqoba ungafast. Isitha neBhayibheli liyasho uthi uMark 9 verse 29 lokhu akunqobeki nje kuphela ngomthandazo kodwa kufuneka nefasting. Hayi bancane ingxolile namhlanje andizoscreama andizo I am the the Holy Spirit is leading me to just give you guys advice on certain things. Ukuthi ungathi mase ubona usomeleze hamba lapho ucimba kunento engcono ayenzayo or kunento special. It is just doing the basics of izwi likaJehova. Ezinye izinto awukwazi ukuzinqoba ngokukhuleka nje kuphela. Kufuneka kuhambe nefasting. Yeah. Zifuna uzincintshe. I-fasting mean uzincintsha konke lokho okuthandayo. Yeah. Lokho kwazi ukuthi in your daily life it may be a distraction if kumele uconcentrate kule situation ekumele uyinqobile kumele uzincintshe kona and inyama ayikwazi ukuphela usindisiwe ungafastanga awukwazi bangcwele. Cause uma ungathi uyabheka abantu abafasta ngokwempela umkhophela nomuntu ongafastanga impilo yabo kuyabonakala i-difference ukuthi lo khona into azincintsha yona ukuze akube kule ndawo akuyo. Ndiyazi apha empilweni yami. So yafika ke i-army bazohlasela iJericho. Yatholakala into kwaRahab and they were protected. La ngiya khona bancole nale message ukuthi uNkulunkulu ufuna igeneration ezokhulisa abantwana abazi uJehova from ebuncincini babo. Not masekakhulile sobona ukuthi hayi ngathi seka ready ebuncincini bakhe. Ayazi ukuthi manginabangani bami bayenza into eso ngimncane ngina 2 ngiyazi ukuthi mina kithi akusinto engiyifundisiwe and I will not do it. Ufuna ukuthi ukukhulisa i-generation e-radical ebuncincini babo. Yekani into yokuthi nifuna ukudiphenda kumfundisi or kwi-Sunday school teachers ukunifundisela abantwana benu ukuthi insindiso ihanjwa njani. Yebo babekiwe ukuhlisa imessage but the responsibility isemzalini ukuthi mzali makufikwa endlini mayipractice lento. Awukwazi ukuba comfortable as umzali ukuthi umkhuthalele uJehova kodwa abantwana bayadonsa apha emva kwakho. Benginisherela last week nginitshela ukuthi ekhaya kithi lento yanyanzelwa yade yangena. Funeka abazali abazozitshela nabo ukuthi ngizoyinyanzela lento le ngihlale nomntana thina kwakuhlala neBhayibheli kuthiwa bekuthiwani enkonzweni namhlanje. Kuhlalwe nathi nabantu siyabantwana sihlale siphinyeke ethwalo bayazi nebakhonza ethwala nekuyibandla elincane kodwa sasinyalwa apha esitulweni because bebesifuna siyi-understand ukuba umntana xa kukhonzwa akadlale iphandle uhlala phakathi amamele izwi likaJehova. But now sinabazali eh kuyakhonzwa hayi uyangidina khawuhambe uyodlala pha phandle. And then umuntu amangala umntana xa engasahambi ngalondlela afuna ukulilela umfundisi ukuthi ngixake umntana kanti wayimosha from the basics umntana semncane. So in order for le generation ibe successful kufuneka ukuthi bakhuliswe basesebancane. Yeah. Baziswe inkosi and bayipractice ukuthi noma sebahlangane nama peers mhlawumbe kibo kukhonzwa izangoma bathi hayi mina le angingeni ngiyakithi mina la siyathandaza kithi. Ngoba lento le ya ya yathini yakongote yakokotelwa. Ya bangcono mama uthe ndiye ukuthetha isiXhosa. Kuthiwa ingathi ndiyiforeigner xa ndithetha isiXhosa kodwa bangcwele ngifuna wonke umuntu endivile. Haleluya. Nizono siyavakala isiXhosa sami bangcwele. Haleluya. Amen. So lento le bangcwele kufuneka ingeniswe in a, to an extent ukuthi umntana ayazi ukuthi Olu hlobo yilo lolu engikhule under lona and engizoluphila. Because the enemy's biggest thing is he wants to fight i-families from ukumkhonza bonke. Akakhathali ukuthi abazali bayamvuthela uNkulunkulu but into ayenzayo ukuthi uzofuna ukushaya i-weakest link ayibonayo ukuthi umntana ngoba kanakwanga. Ubone umntana sekubukiswa ngawe kwi-community because zange anakwe anetshware asesemncane. Bengisho last week ngithi uJoshua wancamathela kuMoses. There is no way where it says ukuthi bamnyanzela wazixelela ukuba I want to know this God. I am going to stick close to Moses so that I also find out ukuthi yintoni lento ayivayo uNkulunkulu so that I may also retrieve whatever yagcina seyimbeka kwiposition yokuthi naye abe yileader ngoba uNkulunkulu wabona inhliziyo kaJoshua. Njengoba ngisho ukuthi washintshwa negama ukuthi wake uHoshiya ekusho ukuthi uyi-salvation but wajikwa wathiwa kuJoshua which means the Lord now is salvation. Ngoba mase siyivusa le generation asikwazi ukuhamba ngawethu amandla. Amandla ethu azosifela uzothi noma sowukhuluma nomntwana angayizwa lento oyikhulumayo because uhamba ngeyakho isalvation. Impi bangcono into eyenzakalayo la ngaphandle ngabantwana bakaJehova. They have we are compromising ngendlela emangalisayo. We are conforming to the standards of the world. Akunanto engiyithanda njenge-president zase-Afrika. I-Americans ziyalwisana nabo ukuthi mabavume i-gays ne-lesbians ngendlela emangalisayo bavukelwe. But i-president zase-Afrika zithi nixakwe yini nide nize apha nifuna ukulwisana nemithetho yethu ninganakezeli izinto mhlawumbe ngabe ninaka le ndaba ukuthi maybe kulanjiwe kodwa ngikhathalele le especific esithi asiyifuni bade bayaliswana koke Africa ukuthi ma kukhona ipresident I think yaseNamibia ayifuni ukusayina indaba yokuthi makuvunywe i-homosexuals kwi-country yakhe kumelwene bangcwele remember ukuthi this is where Jesus came eAfrica so ngoku abantu bangaphandle bafuna ukuzocima lonto enoYesu phakathi kwethu so if asizo understand ukuba sisempini iwest ke futhi nale country kuyo asikwazi ukulala kule country esihleli kuyo because indlela esicompromise ngayo angiboni ukuthi ayikho into esingayisayinanga i-Americans ezisithe zisayine so asikwazi ukuthi sibe lukewarm xa singena empini funeka silole iswords zethu sihlome sihlasele singene ne-full armors of God because impi into esikuyo apha eSouth Africa. Impi bangcwele ingathi nokuthandazela abakhosi sekuyisiqhelo nje kanti bekumele sithi njengoba sothandaza we are putting on the full armor of God sishaphula isword zethu sithi Africa back to God South Africa back to God asikwazi ukuthi siphathwe izizwe ezilenga phandle kodwa sikhotha uJesu ongamandla onguphila bengamelanga bangcole yabona if nabathi sisempini ngokwempela bengamelanga ukuthi ipresident yethu ivuma kwasani ngenxa yokuthi khona abantu abahleli kwi-gap bayathandaza bathi hhayi nge-South Africa bade bafuna ukuyihlobisa bathi njengoba kwezi-gay ne-lesbians ikhulisa i-population indlela abayihlobisa ngayo abangcwele sihleli all we are doing is saying yo hayi imbi izwi lithi ku-Esther unga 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 relax uzitshela ukuthi ngoba mina ngisemkhosini akho nto ezokwahle uthini ngegeneration yakho elandelayo ungathi usindile Esther ngoba usindisiwe uthini ngegeneration yakho elandelayo uyabona if there's any time than before kumele ivukile le army ngoba sisendaweni embi as a country and angeke sikwazi ukuyilwa ngenyama nangegazi ifuna abantu abazoguqa kuJehova abazothi son of David have mercy on us mazingahlumi inwele bese zingawenzi umsebenzi wayo Yeah. ngoba kumnandi ukucelebrate ukuthi izinwele ziyahluma kodwa umsebenzi omkhulu ukuthi mazisebenze inwele and sisasofuna ukufika sikudiscourage sifune nokukhumbuza ngezono owaxolisa ngazo ukuthi ungakwazi ukuqhuba le mandate uNkulunkulu afuna uyiqhubile akutshela ukuthi last week wathi ubani bani ubone na ukuthi I am not worthy kanti uNkulunkulu as long as you repented kuye kuywa phambili Yeah. Bangcwele ngathi nginganifaka kule spiritual realm nibone isitha indlela esihlasele ngayo and nibone ubu seriousness bokuthi kumele nihlome ngakho nikubone ngoba i feel like we are so relaxed bangcwele we are so so relaxed we do not understand i-gravity ye-situation esikuyo isitha sihlaseli la saziyo ukuthi une-strong point khona asoze mawuthi uyabheka if ekhaya your weakest thing is ukuthi usitha sihlasela abantwana kula azohlasela kakhulu khona and afuna ukuceda nawe amandla as umzali ukuthi njengoba nombiza ngomprofeti last week aphinde ayiqale phansi amandla aphele ukuthi yo hayi no nkosi angikwazi that is the enemy trying ukukubambezela ukuthi ungaphumeleli uye phambili lezi zinto asikwazi ukuzinqoba ngomthandazo nje kuphela kodwa sifuna nefasting kuthiwa uJehoshafati mayezwa ukuthi impi iyeza wamisa konke azange athi sofasta kusasa kodwa wababiza bonke immediately ngoba yayi-urgent i-situation ingathi nawe zakho situation ungazitreat-a nge-urgency ungarelax uzitsho ukuthi hayi ngiyoyiqala kusasa kodwa ubone ukuthi ngihlaselwe manje let me take action now so that I do not give the enemy i-gap yokuthi akwazi ukuzohlasela ngoba yonke into i-urgent bangcwele Our problem is we relax. Ngisakhumbula izolo ngisahleli ngifunda izwi ngizihleka ngithi hey ngikhumbula in my high school years ngathi hayi ngizokwazi ngizosindiswa kahle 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 mangiceda i-high school. Eh ngangisindisiwe but ngizitsho ukuthi ngizosindiswa kahle kahle eh mangiceda i-high school. Ngiyazibuza manje ukuthi ngangithembeni. Imagine if I had listened to that ngazitshela lamampela ukuthi ngizonako kaJehova after high school. Ebangcwele zi urgent into zethu. So we need to treat them with urgency. Izwi likaNehemiah lithi wafasta mayekhuleka efuna ukurebuilda. Wafasta uNehemiah. Azange hamba yokhuleka because he understood ukuthi lento ayicelayo isitha sizohlasela. Wahamba wayokhuleka kuJehova efastile. Kanti ukufasta kwakhe kuvusa nokuthi uNkulunkulu aphe ukuhlakanipha. Ngoba ezinye izinto angeke uzizwe uNkulunkulu uma ugcwele enyameni. Zifuna uncintshe inyama so that uzomuzwa kahle. Bafika oSanbalat noTobias. Befuna ukumtricka ukuthi bayenza ingathi lento abayenzayo bazofuna ukuncedisa umsebenzi kaJehova. Kanti Kanti they were being sent by the enemy to come and distract. Kanti ngoba uNehemiya wahlala ebukhoneni kaJehova, uNkulunkulu wamambulela konke. Wabona basavela le ukuthi le ayibuyi kuJehova. Ingathi uNkulunkulu angavusa uhlobo lwabantu abazoyibona into isele kude ingakasondeli ukuthi ngenxa yokuthi ngihleli ngakhuleka uJehova le ezayo ayibuyi kuye uSimakade. Imagine if wayeba entertainile. Ngabe zange lime imi building kaJehova. To an extent ukuthi isitha ukubonisa ukuthi asikhathali. Sasafuna ukubahlasela even more. They had to now ukuthi mabe mabe mabeyosokha into ibuild yona le ndawo lena. They had to have into i-weapons on the other hand. On the other hand bayasebenza. So nawe njengoba ufuna izinto kuJehova akumelanga uzitshele ukuthi ngiyafuna kuphelele kodwa kwamele ube uphethe isword yakho yokulwa on the other hand because just because uNkulunkulu sekayivumile into ayirelease akumelanga urelax kumele uzitshele ukuthi ngingena nasempini so kufuneka ngihlomile as well. Can you imagine usebenza ngapha uphethe iweapon? Ngenxa yokuthi nekasibonisa ukuthi we need to be alert at all times. So bangcono ukubuyela ku message ukuthi igazi likhona kodwa isubmission ayikho. Igazi likhona kodwa ubungcwele abukho. Igazi likhona kodwa isalvation eyangempela ayikho. Icharacter ayibonisi ukuthi legazi liyaphila ngokwempela na. Can you imagine the pain of sacrificing your life for abantu kodwa bangaphili ngakole ngalendlela ekumele baphile ngayo? Can you imagine inhlungu ekababa ukubona abantwana bakhe abareleasela izinto kodwa bangazireceive ngenxa yokuthi abakwazi ukusubmita to the fullness of God. Ukudlula umsebenzi ngoba wena usacompromise. Bacele iyavuka inyama angeke siyiphikise lonto. But once you submit to God, uyakwazi ukuyicisha ifuna ukuvuka. And angingixeleli ngento engizwa komamhlakude or komama or kotata but I am a young single woman. Bayeza kodwa ngenxa yokuthi sihleli noNehem njengoNehemiah sihlele emkhulekweni uyibonile kude ukuthi le ayibuyi kuJehova. Uyintombazana uthandaza uNkulunkulu athi ibe nephunga isele kude ukuthi le ayinaphunga likaJehova le. Bayeza. Abanye ubona ukuthi ufuna ukuchosha nangeemoto zakhe nezindlu anazo afuna ukukubonisa le good life because that's how the enemy operates. I-enemy ayizi nento eyaziyo ukuthi hhayi ake ngimxoshele ngiquit udrive iquit uzoya kwenye ilevel ehigher if uyangazi ukuthi ngithanda i-Mercedes Benz uzoletha lo drive i-Mercedes Benz and just ukuxoxela ebezame ukumletha nenxoxela umama eh during the week eh wafika umuntu sime e-, erobotini hayi mani uyapopoza uyapopoza obhuti ngithi ufuna mhlawumbe nokuthi ngimngenise ku-lane because ama-robot awasebenzi due to i-load shedding ngithi hhayi mhlawumbe ufuna ngimfake hhayi ngivume kanti umuntu uthi ucela sidibane after i-robot udrive i-Benz le ngiyithandayo uthi ngifuna ukunivula amehlo ukuthi isithi angeke sikudlalisele ngento ayaziyo ukuba iwiki kuwe ayizukwenza nto udrive i-Benz le ngiyithandayo but ngenxa yokuthi ukuthi ngihleli, I am submitting to God. Azange akhone ukuthi anqobe lento nekafuna ukuyenza. If uyakwazi ukuthi u-weak entweni ethize, that is what azodlalela kuyi playground yakhe. So ingakho uNkulunkulu afuna ukuvusa i-generation ezothi noma ezi weaknesses zikhona kodwa ngizoma for iqiniso levangeli. Liyasho umhlabelelo uthi siliphathe kahle levangeli. Ngoba lafelwa esiphambanweni. Azange nje kwavukwa nje kwa-decide ukuthi ivangeli libakhona. Lafelwa, someone had to sacrifice impilo yakhe ukuze ukuthi elivangeli libe khona. Kodwa mawubheka ngoku inhliziyo yami vele ibe buhlungu. Enye enye ipost engayibona yathi if uPaul nekasaphila kulesikhathi ngabe wasibhalela ileta ezininzi kabi ndlela lesiphila ngayo. Ngabe uPaul wasithuka nokusithuka kwezelethu because uPaul wayengadlali. Ngabona ukuthi somehow ndinabo ubuPaul nyana apha kum because ziyacaphukisa abangcwele ezinye izinto ukuthi why siphila kanje nyani siyazi. Why? We do not belong apha emhlabeni, so why is it easy ukuthi siconforme to into zasemhlabeni? Sizi spiritual beings bangcwele. Angikwazi ukuthi mangixabana nomuntu hey uzobona usomeleze. Ubani usomeleze ngoba into yasenyameni leyo. Thina sidila in the spiritual being. And if nesiphila ngokwe spiritual being, imuthi sixolela njengoNkulunkulu. Yabona mayethi mawonile uyazisula izono. That is how I need to treat abangcwele nami nomuntu ongaphandle. Ukuthi once andonile mandizosule zibe ingasa exist bangcwele. That is what God's love is and is required. Angisho sithi sifuna ukuba Christ like. Masifuna ukuba Christ like asikwazi ukukhetha ukuthi yeyiphi endifanele iChrist like. Yonke indifanele. uYesu wayeke etafuleni nomuntu ozomjikela emazi. Bayingakho abahleli la bangayenza lonto. Sikude ekukhatheni abantu. Sithi futhi makuphela unyaka side sisho ukuba khona la sisi steps othi I'm cutting off wonke umuntu ebengangiphethanga kahle in my 2022. Ubona abazalwane bayipostile uzibuza ukuthi bobuphi obuzalwane obuphilwa apha. Bobuphi? Ithi ngimfundise isecret. uNaomi noRuth abayambula empilweni yami. Yes, bakhona abantu bokukhathwa off. But khona abantu ukuthi uqhubeke nawo ijourney noma ingasayenzi sense. Baqhubeka uNaomi noRuth ijourney ingasayenzi sense. Iphelile into yayibadibanisa. Umkhwenyana sekashonile angasekho. She could have went her own way, but wathi le ngiyabambelela kuyo because khona into uNkulunkulu asafuna ukuyenza. This is my divine helper. Uhleli apha esitulweni ukhona abantu abakhathe off kanti uNkulunkulu nekababekile ukuthi bakwazi ukuqhubekisa to your next level. Ungasayibheki le scripture ngokweBoaz ukuthi wathola indoda, but ubheke uBoaz as a divine helper empilweni yakho. All I'm saying is be careful of the people oba-cut off empilweni yakho. Not everyone needs to be cut off. uYesu bamreject, bamlimaza, but he never cut them off. Wathi bayadingeka for le journey ukuze ukuthi kwazi ukuwenzeka yonke lento uNkulunkulu ayifunayo ukuthi yenzeke. Ibuhlungu injalo, abanye kumele uhambile nabo ku journey, bakulimazile. The generation that God wants to raise, i-generation engeke ikhethe iscripture ukuthi sizongisebenzela kuphi. Esiphi esifanele mina? But from Genesis to Revelation ibe ukuthi iyamelana le generation lena nokuthi uNkulunkulu uthini ezwini lakhe. Ingathi uNkulunkulu angasinceda abangcwele. uJoshua mayehamba noNkulunkulu khangathi le ayindifanelanga angeke ngiyenze azange akhethe but wazibamba uJoshua chapter 1 ukuthi uNkulunkulu uthe if I listen to all his instructions I will be prosperous and successful in each and everything I do. So nawe ngathi ungabamba lonto ukuthi as long as ngigcina izwi likaJehova alikhuluma empilweni yami I am going to be successful and prosperous in each and everything that God has sent me to do. Ngoba isitha ngeke ukwazi ukusinqoba ngawakho amandla. Ingakho he revealed to me inwele esihlumayo ngoba nekazama ukusibonisa ukuthi zihlunywa kwanguye hayi sithi. So it shows ukuthi nyane we need to be dependent on God ngokuphelele kwethu. So yiyo nje into uNkulunkulu uba ngcono ayibeke impilo enhliziyweni yami ukuthi as we walk this journey remember that fasting is important. Yeah. Remember that submission to God is important. I-submission igxotha isitha empilweni yakho. I-submission ikufakela i-wall of fire eprotectayo from whatever schemes and plans the enemy, whatever strategies the enemy may bring upon your life. Oh. If we fail in doing those things, sizomane sikhala sifuna imikhuleko kanti ezinye izinto ziyanqobeka kungenxa yokuthi iposition yakho noJehova ime kuphi. Hallelujah.